uPetro wagcinwa etilongweni, kepha ibandla lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu. Peter therefore was kept in prison, but prayer was made without ceasing of the church unto God for him. Of the church unto God for him. uNkulunkulu abusise ukufunda kwezilayo. Inhlangano yonke engcwele ithi amen. Namhlanje ngifuna sibheke amandla ebandla elithandazayo, the power of the praying church. Amen. Into yokuqala kufanele niyazi bazalwane ukuthi ibandla akusiyona indawo yokuzobabaza izimo, indawo yokukhuleka. Angiphinde futhi. Akusiyona indawo yani bazalwane yokuzobabaza, uma kuthiwa kwehlika into sizobabaza la. Asinikwanga amandla okubabaza, sinikwa amandla okukhuleka. Albonga igama likaJesu. Umthandazo ke bazalwane is a sign of dependence. Umthandazo ilanguage yabantu abangenalo olunye usizo. Amen. Enye indlela yokubona ukuthi usubanjwe ipride ubonakala ngokungathandazi. Awukhona amen esotweni. Enye indlela yani bazalwane yokuthi ubanjwe yini? Ipride. Uma usubanjwe impakamo nje isign yokuqala ubonana ukuthi ulala uvuka uqhubeke nosuku without involving God. Ngoba when you've got everything covered up, you don't need the divine intervention of God. Impakamo akusukona uphakamela abantu mhlawumbe ngezinto nangokukhuluma kodwa ubonakala ukuthi uqhubeke nosuku ngathi wena uyiphathela insuku. Ngicela amen enkonzweni. Ngoba kunento ofuna siyiqonde bazalwane, umthandazo usebenza kanje. Umthandazo awusuke emlonyeni uye enkulunkulu. Kodwa usuka enhlizweni udlule emlonyeni bese ehlalweni somusa. Nikhona bazalwane? Angiphinde futhi usuka umthandazo enhlizweni udlule kuphi? Emlonyeni bese uyabazalwane. Ya, ngoba uma ingoma ungayisusa emlonyeni. Ya, ingoma nje wayiqala nje ingoma uthi uvela icabangweni. Kodwa umthandazo enye into ezabantu bangathandaza ukuthi the scarcity yezwi enhlizweni, it will result to the scarcity of prayers. Ngoba enhlizweni udedela into esenhlizweni ngeke uthandaze kade awuzaliwe umthandazo yizwe enhlizweni yakho. Nikhona bazalwane? So angidike naka abantu abaningi ukuthi nginaka ukuthi abantu abaningi bayakwazi ukucula ku-microphone kodwa uma sebethandaza bayisusa. Yabo umuntu athi baba siyabonga ngokwenzeloyo ngakho senzele khona siyakwamukela yebo iphela ingoma ethiwa athandaze ethi baba egameni likaJesu Kristu. Wanda baba useyazi manje usezo exposeka. Ngoba ama lyrics ungawabamba ngomlomo kodwa hayi umthandazo. Nikhona bazalwane? Into lesenza sincane ukuyemthandazo noma singawenzi kusuka sisho kusho indlala yezwi enhlizweni yakho. Nikhona bazalwane? Yeah. So kumele siqonde ke bazalwane ukuthi ke uma sikhuluma ngomthandazo, prayer is an only spiritual discipline uma siyenza that engages God in his totality. Umthandazo nje, umthandazo iyona kuphela into masiyenza amazulu onke siyawabamba, siyawabiza. Ngisho nana angithi ke we pray to the Father through the intercession of the Holy Spirit in the authority of the name of Jesus. Nikhona bazalwane? Uma sithandaza nje bazalwane usuke sikhuleka kuBaba, sinxuselwa umoya oyingcwele, sibe sisebenzisa igama elinamandla likabani? LikaJesu. Umbuzo ke uthi ke baba uMthembu, uma umthandazo womuntu oyedwa ukwazi ukuthola i-attention kaNkulunkulu yamazulu onke, how much more uma sithandaza sonke? Ibandla lamkhulekela ngesineke. Nikhona bazalwane? Angiphinde bazalwane, angithi sithi uma nje umuntu oyedwa, umuntu nje oyedwa ethandaza usuke engager amazulu wonke kanye kanye. So ke uma sithandaza sonke sibiza igama likaJesu, sikhuleka uNkulunkulu, sinxusela umoya, sibingegama likaJesu, uNkulunkulu bazalwane uyakwazi ukuthi simmeme asibheke sonke kanye kanye. Alibonge igama likaJesu.
ngizama ukuthini kini namhlanje bazalwane? Ngizama ukuthi bafethu Izenzo chapter 12 verse number 5. Number 1, sisifundisa about the unity of the church. Ngoba sibona ngathi bazalwane ukuthi libandla lane unity. I-unity isebenza kanjena. Isebenza ukuthi uma sihlanganisa indumiso yakho neyami kukhona okwenzakalayo. Uma hlanganisa umthandazo wami nowakho kukhona okwenzakalayo. Leli bandla leZenzo chapter 12 bafethu lisifundisa ukuthi ngoba uma ibandla selikhulile ulibona ngani? Ulibona ukuthi laziyela lona emthandazweni umfundisi wane boshiwe. Bazalwane. Likhona kodwa? uJames bazalwane, uJames ubulewe. UPeter usejele kodwa ibandla akekho lokuthi ke hayi nkosami sibonga umfundisi wethu oboshiwe sokwenza njani. Lathi ibandla amalizwe indaba sokuthi umpostoli walo uboshiwe akekho watshela omunye, bonke bahlangana endlini yokuthandaza bakhuleka. Ngiyathandaza kulonyaka esikuwo bazalwane ibandla lifike kuleyo level of maturity, leyo level of growth singaphushwa uma size emthandazweni. Ake sithi amen bazalwane. Sifikele emthandazweni singaphokwanga sizothi inkosi ubani onjengawe. Awunikhona bazalwane ayisayini yokukhula. Ubona ngani? Ubabona ukuthi abantu basizele bengaphushwanga. Ngiyathandazela egameni kaJesu. Laphela umthandazo njengomzimba ulambela ukudla. Uyowomela umthandazo njengomfulo njengomphefumulo wakho womela amanzi. Alibonge igama kaJesu. Lensane libandla emthandazweni. Asibaleni. uJames usemoshwana. uPeter usejele. Ibandla la emthandazweni. Sondelani maphothasi. uJames ubazalwane usemoshwari. uPeter ukuphi? Usejele. Ibandla lenza njani? Yini semthandaza this time? Ngesikhathi ibandla uPeter, ibandla lithandazanga laba bazi. Ibandla uJames. Inkemba kaHerod yaphakama yabulala uJames. Lithi umebona uHerod ukuthi abantu bajabulela ukufa kwabapostoli, lithi wabuza ukuthi ubani omunye engingambulala manje. Ya bathi ayikhona ke khona ibhoza yakhona okuthiwa ke uPeter, wathi ke ake nilande yena. Lesitameni bazalwane. Lithena uPeter ebanjwa eyisetilongweni ibandla lagijima langayo yofuna imali yamabheli, langayo yofuna abameli, lagijima la kummeli omkhulu wasezulwini. Lithi lafika lahlangana ibandla laqala lathandaza egameni kaJesu. Yini bazalwane ukuthandaza? Ilenza njani leli bandla? Ibandla laye emthandazweni ngoba umthandazo bazalwane isayini yongapheniki. Basamanana mangashumayela. Isayini yabafowethu. Yathola bakho njengoba sithandaza nje asitatazeli. Asiwazi unyaka uphetheni kodwa siyamazi ophethe unyaka. Awunisa kancane kodwa. You know, it's about they did not panic. Akubonga igama kaJesu. Ngoba bafethu uma kuvuka inkinga ebandleni akutatazelwa kuyathandazwa. Akubonga igama kaJesu. Uma usathane ehlasela ebandleni asiblamani sodwa asixekani. Asisho ukuthi kunjenje kungenxa yakho. When the enemy comes in like a flood, the spirit of the Lord shall raise the standard. Akubonga bazalwane. Jamani ungatatazeli. Thandaza. Akubonga igama kaJesu. Ngoba bonke babheka kuye phezulu. Ubuso babo bakhanya. Abajapiswanga neze. Ake nitameni bazalwane. Awutshela makala ungatatazeli. Uma usathane efika neyikweletu ungatatazeli. Uma usathane efaka idivision ekhaya lakho shona emthandazweni. Uma abantu bekusukela emsebenzini noma bengathemba inyanga zabo obetshela na ukuthi inyanga enkulu ikhona la. Agama lawo linguJesu. Ayethameni bazalwane. Awuthintela ababili uthi do not panic. Watathandaza. Uma ubona ngathi impilo ayihambi ngendlela ofisa ngayo asitatase. Oh, I wish there was a church. I wish there kunabazalwane bonke igama kaJesu. Lithi ibamba labafundi bazalwane bakaJesu bathi umabonakala umkhumbi ungena amanzi iphepho zibahlasela. Lithi abatatazelanga bavele baye kuJesu. Bathi ungalala kanjani inkosi sigubha na. Awujamakani
ukhonza inkosi yamakhosi, ukhonza umbuso wababusi, ukhonza omdala kunezinsuku, ukhonza beke uyizolo, uye namuhla, uye naphakade, musa ukutatazela. Awuthathwa namuntu ungatatazeli. Do not panic. Noma bengathumela uThixo lashema ababathembile. Thina sihamba noJehova. Emini uyinsika yefu, ebusuku uyinsika yomlilo, emini uyisihlangu sami, emini uyithusi lami. Shaka kutatazelwa. Kodwa senza njani? Siyathanda. Oh Lord. Asilona uhlobo labantu abatatazelayo. Noma ungaba nomakhelwane othakathaka. Uvuka nje ekuseni ubona izinto egcekeni. Ushalela uDonto ufaka emgqonyeni. Yalokhu uthi uyabathwala bakhe. Uyabahola nasendleleni. Alibona igama kaJesu. Wenza njani uwani bengamtholi umntwana? Akatatazelanga. Kodwa wena ukhenyuke njalo. Awukatani kakafiki. Wenza njani mhla Elisha ebhekene nabaprofeti bakaBhali? Akatatazelanga. Kodwa wenza isinqumo athi uNkulunkulu uzophendula ngomlilo. Uyena uNkulunkulu afana nokhonza. Angithi amen bazalwane. Wenza njani uHezekiya makufika iZaya ezomthetho insuku zakhe sephelile? Lithi wafa nomfulathela. Wabheka ngasodongweni. Wathi Nkosi awusakhumbuli. Nokuhle nje kodwa engibenzele khona. Wathi uNkulunkulu ngeke ukuthi uthembekile. Futhi wathandaza wangatatazela. Ngizomnika 15 more years. Namhlanje ngiyaprofetha egameni likaJesu. Ngithi uNkulunkulu makakwelisele iminyaka. Usubona iy'ngane zakho zisebenze. uNkulunkulu makakwelisele iminyaka. Usubona iy'ngane zakho ziyongena enyuvesi. Awuthi nababili abathathu asiye emathuneni. Asiye uyohlala emathuneni. We shall not die, but we shall live. Shout hallelujah. Akutata. Kodwa senze njani? Because the bigger your worries, the lesser your prayers. But the bigger the prayers, the lesser the worries. Kaba uNkulunkulu ubona ikhona kungathandazi, ulizwa la. Awami obesandla. Kaba wenyawo, ngayingabelela. Awami yokuqoqela amagwababa. Ufuna namagwababa lukhona. Njengoba khona unyaka sitatasini. Bazalwane noma konakele imisibili. Uthi uDavide nomimi misaka kini. Kodwa ngisabe. Uthi noma ngivukela ukulwa kodwa nginethemba. Athi kunye ngifisayo futhi ngiyafuna khona athi uhlale endlini kaJehova. Nsuku zonke zophila kwami. Baba abantu namhlanje bathi Nkosi ngifuna ukuhlala endlini yakho. Because when situation comes, we don't panic. Bazalwane, inkinga uyibike ebantwini ungakayibiki ezulwini. Anginizwa kodwa. Inkinga uyibike ebantwini ungakayibiki kuphi? Ezulwini. Akutatazela saseshani? Bafethu, ususelisa iminyaka emingaka wahlula isigebengu. Wahlula isigebengu. Umzuzu wokugcina sasisigebengu Jesu. Ukhumbule. Uma ufika embuso wathi Jesu abathandazayo baphendula. Bathi namuhla. Umuntu ogebenga iminyaka yakho yonke wathandaza ngemini lokugcina. Wangena ephakade. Usuhlula isigebengu. uNkulunkulu eyibona inkinga yakhe igijima msingazi iphuma ingene ebantwini. Uyabuza ukuthi isikafika lemagcina sokuthi izingilo zakaze kufike lutho. Manje ke funa washo namhlanje umuntu impendulo uyilindela lapha akhulume khona. Musu utshela abantu inkinga zakho usindela amazulu angenelele. Uma utshela umyeni wakho ufuna ubhekane nayo uthi ngisize phela. Kodwa uma ubheka indoda yasezulwini. Uthi Nkosi ngithembile wena. uNkulunkulu uphendula abamthandazayo. Bazalwane uNkulunkulu akasinanga ama-emotions usimanga nge-commitment of prayer. Abengama kaJesu. Tshela umakhelwane ungatatazeli. Thandaza.